Alright, mbukelo Zwide Production nguZwide wasehluhluwe kuyiZwide Production. Njengamanje ngemi nentokazi siswami right. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Mhlawumbe ubani kwabani kuphi nendawo lo? Igama nguThabile ngwaCebekhulu ngisuke eMaritzburg eLenscope. Abangabani oThabekhulu? OCebekhulu oLinda Mkhonto ontsele ogobeni ozikode. Angifuni usande kakhulu siso right. Ngiyaphila njani? Ngikhona mina nguZwide wasehluhluwe bathi ngumzukulu eMantshi amnqobokazi. Ubani lo? Igama lami nguNomfanelo ngisuka eMaritzburg eLandiscope. Uyakwazi ehluhluwe? Cha, Ngiyafisa ukwazi ngelinye ilanga. mhlambe. Namhlanje sikwingoma kazwelonke. Kunama artists amaningi azofika. Iliphi enilindele ukuthi ayichalele sifuna ukulibona namhlanje? Hawe makhuzani Nkosi yami. Hayibo. Khuzani Thixo. Ukhuzani. Hawe makhuzani Nkosi yami. Abantu bamthanda uKhuzani. Hayi ngeke ngiyamthanda Nkosi yami uKhuzani. Wema ngilinde yena nje ngibona. Kwenzakalani ngoKhuzani indaba abantu bemthanda kangaka? Nkosi yami ingoma yakhe nje Nkosi yami ezinesiqe. Ngeke uzele Nkosi yami ngengoma yaKhuzani. Thixo Nkosi yami. Ngeke uzuzele. Ngeke nje uzuzele ngengoma yaKhuzani ngilinde nje yena. Yebo. Uyakwazi enkandla? Yebo ngiyazi enkandla. Wawuyokwenzana kungabe ukuthi wawuye khona kwaKhuzani. Cha, ngangiyosina enkandla, ngiyazi enkandla. Nihamba ngababili kodwa kunesho ukuthi ngeke nithande into eyodwa seswami. Umuphi umculo umlindile othi nje hayi ngifuna ukumbona? Usicebi. Usicebi. Yes. Inkosi yamagcokama. Yona kanye, Nkosi yamagcokama. Ngimthanda phansi la mduda ngimuzwa ngaphakathi. Umuzwa ngaphakathi. Ngiyamthanda. Masethini engomeni zakhe. Wayethi mengikhalisa, aphinda ngithulise. Besasho njalo nje. Namhlanje ingoma kazwelonke siyayibona ihlezi ikhona kweminye iminyaka. Niyibona njani nje izinga layo? Hayi ngicabanga ukuthi nje mekuloqhubeka kancane umcimbi uba sezingeni eliphezulu yize nathi siqala ukufike besilosibuka mhlambe ko TV kodwa siyabona ukuthi hayi sezingeni eliphezulu kakhulu. Yebo. Ngicela utshela abantu ba follow ipage leZwide Production ku Facebook page ena 15,000 followers lithi ukunyuka kancane. Ngiyanicela nonke ukuthi nifollowe ipage lika Zwide Production lithi ukunyuka kancane. Nazo-ke lisuke kulo 15,000 seswami wena ngizothi bacela ukuthi bafollow elika TikTok elina 62,000 followers lithi ukuthi kancane. Bengicela nifollowe ipage la Zwide Production ka TikTok elino 64,000 lithi ukhuphuka kancane. Yebo 62,000 ukusho ukuthi ke namhlanje lo phela le 64,000. Siyabonga kakhulu niyezwa. Yes. Nazo.